wethu siphambi kobuso bakho ntambama uNkulunkulu wethu sizetafuleni lakho uNkulunkulu wethu ongcwele silindele ukuzwa okhulumisana nezimpilo zethu asithanda ukuzwa uNkulunkulu wethu umuntu ekhuluma nathi kodwa sithanda ukuzwa wena ukhuluma izwi lakho ezimpilweni zethu ngoba lona limadoda siqondisayo endleleni lingamandla haleluya lingumqobo libukhali liyahlaba uNkulunkulu wethu libukhali kakhulu ukudlula inkemba ebukhali inhlangothi zombili liyaphila linguwe liphunzisa imsedari liphunzisa imbabala liqhephula imsedari yaseLibanon baba siyabonga uthela isigezo ligeze imphefumulo yethu sike uNkulunkulu wethu ntambama sihlanzwe sibe mhlophe enhlizweni sibe mhlophe nakonembeza baba imoya yonke nokumelana nalo ngimelana nayo ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha hamba phakathi kwethu wenza umangaliso ngezwi lakho empilweni zethu udumo lufanele namandla nenkazimulo kwakho kuze kube phakade amen. Asicele mhlambe ke umfundisi asifunele izwi lenkosi kulezi insuku bazalwane angithandi ukuthi ngishumayele kakhulu bengise Oxford ebusuku sibuye ekseni siyafika nje manje ekseni siphume eOxford suke salona madimoni kakhulu lapha ngibekiyo esiyothisha sifundisa abazalwane ngoba kuyingozi ngeke ngayikhuluma lento ukuthi kuyingozi bazalwane ukuya kumoya ungenalwazi niyibona lento ya angathi ngisefundisa Sihlenga Olundi last week bengisolundi ifundisa abazalwane Olundi ukuthi uSathane njengoba iBhayibheli lithi umoya kaNkulunkulu wathatha isitha wathatha uJesu wamisa kuphi ehlane ukubenzwe njani ya into eyokwenziwa ehlane uJesu wayezelwe uMaria kodwa phakathi kuyena uJesu kukhona umoya kaNkulunkulu angithi niyakhumbula now inyama kaJesu yayimele ifundiswe ngehlane uJesu kwafanele understand ilanguage kaSathane angithi niyabona now ukuze mase ehla ephuma ehlane athi mehlangana nesitha azi angatshelwa ukuthi isitha lesi angashehli kodwa akhulume amazwi kayise omthubileyo ngabe mnengizwa lapho uJesu wayeyofunda ilanguage kaSathane akuve kuyingozi angayikhuluma nje kaningi ukuthi asifuni ukuwiswa umuntu wesifazane ngoba esivezele amathanga kufanele nje uma umzalwane ushumayela uma umuntu wesifazane efike enkonzweni egqoke noma kanjani asikawuyiswa ukubona amathanga ngoba ilanguage kaSathane leyo uyasitshela umoya ukuthi phendula uthi asiwabheka amathanga silale sibheka amathanga sifundise angazi mhlawumbe noma siyaphambana yini uJesu mayihamba noPetro uthi kuPetro buyela esebuya kuphi ehlane esefunda ilanguage kabantu kaSathane uyamuza uPetro ekhuluma weza ukuthi le language akuyona kaBaba ilanguage kaSathane uthi Petro uthi Sathane buyela emva wa manje uyamona uPetro wayengagijima noPetro ayephi emva kaJesu kanti akukhulunywa noPetro kukhulunywa noSathane kuPetro manje kuyingozi ukuthi mfundisi Mahlaza sihola ibandla singayazi language kaSathane ngoba sizongena enkingeni sambe sikhaliswa uSathane kanti uSathane kube sambile sayehlala sayofunda ngoSathane safunda kuye ilanguage yakhe ngoba ngesikhathi ekhuluma uSathane ethi jika lamanje uthi uJesu akusisi kwaso akithi uyayizwa ilanguage uyamfundisa ehlane uma sehla uJesu unelanguage kaSathane uma uJesu ebethela usiphambanweni akathuki umuntu ngoba uyayazi ilanguage lekaSathane uSathane uzomlimaza emphupha ubukhosi ukuba akafundanga uJesu ehlane wayengeke aye
esihlalweni sobukhosi ngoba uSathane wayezomphula ubukhosi esasendleleni ngoba ilanguage akayifunda kwambiza ukuthi afunde ilanguage kuqala before ayihambe inkosi. Ake ngiphinde futhi ingozi mfundisi uMahlafu ukuhamba nabazalwane bengafundanga bajwayele ukungena kumoya besho ngelini phuphu akusona isifundo leso izilimi isifundo iBhayibheli ulifundisa umuntu alidle asuke alihambe uze mayihlangana noSathane unamazwi kaNkulunkulu akakhulumi ukuthanda kwakhe ngoba ufundile. Hallelujah. Now umzalwane esasindisiwe ngikuphindela ukuthi asikho isidingo sokuqoqwa makonto efunwayo esontweni ngoba lo muntu njalo ufundisile umuntu ofundile ufuna bathi angithi kubezwe bazalwane uma ingcwele ungembulele ukuthi yini uma ingcwele ngangibuleli into wrong akwembulele bathu hambe uyothanda semthini womuntu kodwa akwembulele uma ingcwele mesithatha imali unikeze umzalo wakho yini angambuli uma ingcwele mesithatha isuti uyisela mayithi uma uthatha isuti isela uyahlela nyovana kodwa methi uma ingcwele hambe uyothanda lapha uyogijima ngoba ufuna ukuvela abanye wena kodwa awufuni ukuveza yena yini ke awufundanga. Now sithola ke abazalwane badala enkosini kuthiwe akunike bathi imali kanjani bethi imali kanjani kodwa bathi kanjani uyabona ukuthi abafundile uSathane ubathethe imali kanjani basithatha isifundo sikaSathane kodwa isifundo sikaNkulunkulu kunzima ukusibamba ngeke ungithethe imali awunayo no10 rand ephaketheni into ekwenza leyo nto ubungozi awufundile kuwest kakhulu ke kuma leaders uma leader ingafundanga kuyingozi ngoba ingathatha ibandla lonke ilifake ehlathini ingozi. Umuntu ongafundile uwa yonke indlela ambewu ikhono lamshumayela uma umshumayela engekho nomvangeli bengekho akakhona ngoba yena uphila impilweni ufanele uhlambuluka njalo ngiwile izolo ngiyahlambuluka ngiwile izolo ngiyahlambuluka soba nini isikhathi la uzohlala khona nomoya ingcwele uhlala nomoya ingcwele ngakufundisa nje akufundise ngempilo yasehlane ungayanga umshuma ngoba ehlane umshumayela akekho ehlane amanzi awekho ehlane iBhayibheli alikho ehlane uhleli wedwa noSathane noNkulunkulu asikho isikhathi sokuhlambuluka ehlane ngeke umuntu asuke ehlane baba athuthi bathi ngisayohlambuluka uyohlambuluka kubani ngoba uhlezi ehlane umuntu ongakazi ayehlane uyingozi uyinkinga ebandleni hleze khala njalo ngiyalingwa ngiyafa ngiyalingwa ngithanda abafana ngithanda amantombazana awusiyeka awukhuphukele ehlane la ngekho khona amantombazana la ngekho khona amadoda awunyeke ukuhamba ehlane uyohlala ehlane ufunda impilo yasehlane ukuthi mase uphakathi kwamantombazana namadoda inyama yakho ufunda ukuyibamba uyibamba inyama ekhona amantombazana uyibamba inyama ekhona abafana uthule uthi ntu uyibambe ebusuku sowulala wedwa uyibambe ungathi uthathelele izo kanti ebusuku ulala wedwa uyalala ngoba mase uwathi hlala usuke sowedwa lapho kungasekho umzalwane engasekho umshumayeli uthemba into eyodwa ukuthi uzokwenza isono bese uvuka ekuseni uyebani lento yenza uyazi ukuthi isono ngeke ungene isono losibo bese uthemba ukuthi uzohlambuluka kusasa no neBhayibheli lithi umuntu umenza isono umuntu owenza isono mayehlambuluka lithi iBhayibheli uyazi afuna isono sifuma senjani usifuma senjani lo
ovuma isoni izolo kusasa nangu futhi onjani lo ovuma isoni izolo nangu futhi namhlanje kusasa ubuya lenhlamba kanjani ngiyehluleka ngithanda amantombazana futhi baba ngiqonyiwe uWes ke lo uWes qonyiwe sizomumdrophe nje baba mhlawumbe uthi hayi mzalwane uNkulunkulu uzokulwela ufuna umtshele mzalwane uzofa wesihogweni Mangane ngoba igazi lakhe lizobuzwa abantu so hlalelwa abantu labebonakala funa abantu bafundele uyehlala bakwazi ukuthola ilanguage yabantu uma usathane babefika uthandwe intombazana engakazi kuthanda uthandwe yini engakazi njani manje njengoba intombazana ithanda engakazi kuthanda nje ilanguage kabale mangafunda uzokwenza njani wena ngoba unjani kodwa umuntu ofundile udonsa izwi likabani afundise ungcola abantu bakuthuke bathola into engekho manje uthi uyathuka kuthiwa ulala nabafazi kanti nawe ngempela unjalo oh man hayi mina ngiyathuka ngenxa yevangeli akulona ivangeli lokunakala akulona ivangeli awuthuka ngenxa yevangeli ngoba unakele nje mase uhlukene nesono hlukana amantombazane siwezwe fakaza namanje nensizwa nobaba efazi ngiyabonga uJesu wasalwayo izono zami zixolele ungibona ngiyintombi ethethelelwe isono ungabalekwa khulunywe ngoJohane no uJohane siyambonga right uJohane thina sifuna la sizwe ukuthi kwenzakalani asifuna abaBhayibheli ethu mahlasi hey ake sifunde amakhosi esibili chapter 4 verse 1 Khuluma namhlanje. Khuluma funda mhlanje. Yep. 4 verse 1. Sikoduke. Incwadi yamakhosi esibili chapter 4 verse number 1. Yeah. Ubani umama umsana. uNkulunkulu uzokuphilisa namhlanje ezifweni zonke esemzimeni wakho. Uyakhona? Yeah. Uyakhona. Amen. Makhosi esibili chapter 4 isihloko sakho amafutha omfelokazi uElisha nowesifazane waseshoneni. Awuphinde futhi baba. Amafutha omfelokazi uElisha nowesifazane waseshoneni. Right. Wakhala kuElisha. Awuphinde mahlase phinde futhi into yokuqala yinde amafutha omfelokazi bese kuba ubani uElisha nobani nowesifazane wakuphi waseshoneni. Right funa wakhala kuElisha owesifazane othile wabafazi bamadodana abaprofeti. Right. Wathi inceku yakho indoda yami ifile. Right. Ubuka mntana lo wesifazane uyakhala ukhala kwa wayekhala kubani bazana uthi indoda yakhe injani uzotshena indoda kaNkulunkulu uthi indoda yakhe ifile utshela indoda kaNkulunkulu indoda yami ifile ayisekho lo wesifazane kuba wakhala kuElisha owesifazane othile wabafazi bamadodana abaprofeti. Right. Wathi inceku yakho indoda yami ifile.
wena uyazi ukuthi inceke yakho yayimesapho uJehova sekufike umthelekisi ukuzithathela abafana bami ababili babe izigqili. Lento oyiphethe isisombululo salento oyidingayo. Ngiphinde mfundisi basha, lento oyiphethe iyona esisombululo salento oyidingayo. Ikhona into oyidingayo manje uhleli nento ezokusiza kodwa manje uhleli nayo noma sekufika umprofeti ekutshela ukuthi lento oyidingayo ikuwe kodwa wena usabheke umprofeti. Asumale kafushane. Elisha wathi kuye, lithi iBhayibheli uElisha wathi kuye, ngikwenzele ntoni isifazane ofuna ngikwenzele yona? Ngitshele, tshela mina into ofuna mina ngikwenzele yona. Ngitshela mina unanto yini onayo endlini yakho. Sidlala abazalwane sibathandazela. Ngegama likaJesu phila ngeke aphile esanalento ayiphethe endlini yakhe. Njengoba bengenile amahlase kunazinto abaziphethe ezisombululo sempilo zabo kodwa ngenxa ukuthi abakholwa ilento abayiphethe ukuthi ngabasizi isisombululo sikuwe. Mina ngizokutshela ukuthi lento oyiphethe inamandla. Yithathele lento oyiphethe ngikunikeze lento oyiphethe. Verse number 2. Yeah. Elisha wathi kuye, iBhayibheli lithi uElisha wathi kuyena, ngikwenzele ntoni na? Angithi ukubona abantu mabefika bezothandazela. Ubabona? Yeah. Bafuna njani? Bezothandazela. Benze nje ba. Bafika esontweni 1. Abanayo imali yokugibela. Beze esontweni. Ikhona into njalo kanjani yokugibela. Uma sebefika esontweni ikhona imandla emaphaketheni bafuna umthandazo. Abanye baphuma enyangeni kade bethandazela enyangeni bedla imithi nentelezi bekhokha imali. Uma sebefike kumprofeti bathi asinalutho. Umprofeti uyabuza unani? Bathi asinalutho. Hayi, njengoba bethi abanalutho nje bazodla ungabi nalutho kwa. Ngoba umprofeti useyisiphethe isisombululo. Isisombululo ilento ayiphethe. Fana ithatha lento ayiphethe ayinikeze umprofeti ukuze umprofeti athathe lento ayiphethe ayinike yena. Noma sebeshindile bekhulekeliwe abanawo thank you kuNkulunkulu. Ababonge kusomandla bazi ukuthi ubonga ukuthi you glorify your holy name. Akusikona ukuloko uthatha lento nayo uyijithele phansi ukuze uNkulunkulu athathe into nayo akunikeze yona. Undolosi elinala ethi bazalwane asenzele inkonzo abantu babamba beyeka engangathi benzela abantu undolosi kanti abenzela undolosi. Undolosi ufuna ukuthatha lento abayiphethe ukuze abanikeze lento undolosi ayiphethe. Uzokwenza kanjani uma befumbethe ezandleni zakho? Yino naye esandleni uzofuna izinto zakho lezi uphetheni lento iphethe bethela yona ukuze mina lento iphethe ngikunike
esheyo. Jesus. Makakasi la kataya mama. Lima kasi tetaya bahatama. Hey. Afuna kwazi umprofeti. Yebo. Ufika sangomeni. Isangoma before summertime. Kumele isangoma siyathanda. Yebo. Sithi kuyakhanyiswa. Yebo. Sithi kuyakhanyiswa. Yebo. Uzokhanya kanjani uma wena ungakhanyiswa? Khanyisa. Uphetheni. Yebo iphethe esandleni sakho. Yebo iphethe isisombululo salento ayifunayo. Edinga. Uyakhuluma kuhlupheka uhlushwaye lento ayiphethe Utetele. Rakasitaya bahana. Yekaya bahota. funda mashasha Eliya wathi kuye. isibhayibheli uyalisha wathi kuyena Ngikwenzele yena ntoni? ngifuna nginezeleyo nabazalwane Ngitshele. mina Unantoni mina Eliya? endlini yenu Wathi ngenkazi yakho. ayinalutho nje Ayinalutho mina nayo ngaphandle kwamafutha. awangina Awamafutha. funda Ingenkazi yakho. ya Ayinalutho endlini. yebo Ngaphandle komfumo wamafutha. ya Wayesethi. isibhayibheli kaNkulunkulu yathi Hamba utshele izitsha ngaphandle. Ndashadane musuka uphikela ufuna inhlahla gijima manje uyaboleka isitsha Kubo bonke omakhelwane bakho izitsha ezingenalutho zingabi yingosana. Wongena isibhayibheli wongena uzivalele usivalezwana wena namadodana akho. yebo Uphele ezitheni zakho. Uphele ezitheni zakho lezo. Ubeke ezigcweleyo eceleni. Wasuka kuye. Wasivalela yena namadodana akhe. yebo Ngesivalo. yebo Wona aletha kuye. Yena waphela. Wathi sitsha sesigcwele. Wona madodana akhe. Sondeza kimi nesinye isitsha. Kepha wathi kuye akusekho sitsha. ngamanye amagama umuthi esefika akesile uzothela into ewafu akesile uzokunikeza into engaphelele ufika phakathi kwenu uzonikeza into epheleleyo akesile uzothatha imali yenu kodwa ngiphethe ufumanayo somaphansi Jesus. Akusekho sitsha. Amafutha anqamukayo. The name of Jesus. baba akutshelanga ukuthi imali ngeke iphinde iphele emzimbeni wakho sukuma baba ungamume ngenyawo angishongo kuwena ukuthi enza izwi likaNkulunkulu imali ngeke iphele kwena yebo washo ukudla kuyaphela Jesus. into nayo uma uNkulunkulu ekwazi ukunikeza abantu ingane singakhokhelwa ngamali ukhona umuntu ongathenga ingane ngo-100 rand ukhona umuntu ongathenga ingane ngo-50 rand Never. kodwa uNkulunkulu wenza sure ukuthi akubuza athi yini onayo ufuna ngikwenzeleni ufuna umntwana ufuna ukuphila unawo yini oyiphethe lento onayo awuthenge imlinganiselo ozalandoloza manje uNkulunkulu uma efuna ukuzokunika imoto uma esithatha kanje sihlanganise nawe umsomandla ushaka ncane uzendoloza
engcebeni yakhe uphethe ukhiye. Uma ifika ngizolozi Undolozi ufumbethe imali usomali uphethe imoto imali imoto 100,000 more than 100,000 if you pay more than 100,000 kodwa uphethe imali esandleni uNkulunkulu ubuza umbuzo Dolozi lento iphethe bayiqhathanisa nale ngiphethe ingane zakho ziyafunda unesikwelete ekoleni ulibele uphatha 20 rand kanti uNkulunkulu ukuphathela ama-thousands uzokhokhela ingane zakhe ema-university ulibele uphatha u-20 rand usomandla uyeza uza no-100,000 uma esefika kwena usomandla ezongeza u-100,000 ufika uphethe esandleni athi uyabeka ukhivele ube phasi intenza uNkulunkulu ukhiye uwe phasi ukhona u-20 rand uphethe into engenayo ivelu kanti uNkulunkulu uphathe into enevelu ephuzwa uyakhala uthi imali engisele nayo ngolosi imali yokugcina ngizofaka ingane esikoleni kusasa unombuzo uNkulunkulu ntambama uthi yini oyiphethe yakuzwa ukuthi ingane ifanele esikoleni kusasa kodwa ngolosi akunandaba nengane esikoleni kusasa ngibuza umbuzo wena ukuthi unantoni yini onayo esandleni ngolosi lento nayo ayinakufaniswa nento engikuphathele yona lethela lento nayo ngolosi kunento engikuphathele yona lento ithethela ayinayo ivelu kodwa uNkulunkulu unevelu njengoba uthethela uNkulunkulu uyakhokha ukhokha u-20 rand wakho uthethelile uyawukhokha ngemoto umprofeta akahambi phambi kwabadla amabese noma ungambone ngaphethe lutho esandleni kodwa ikhona into engiyiphethe lento engiyiphethe ayinakubonakala into ephethwe wena ayinayo ivelu kodwa engiyiphethe mina inevelu yini lento iphethe esandleni lento iphethe esandleni ifimpilo zakho lento iphethe ngeke usize u-20 rand ngeke ukubeka eThekwini kodwa ngiphethe ama-1,000 ekholweni uwanjalo kunento iphethe lento iphethe nanto amathi somandla sefikile ubambuyeke osanayo kodwa into enginayo nginedayari nedayari ngiphethe usele ngibhale nje kuhle umsebenzi wakho anginakho ithuluzi lakhe kodwa nedayari phela noma udinga imali akayidingi idayari ukuze sithola imali nethana idayari yakho uzophathelwa imendayari mina ngizokunikeza lokudinga wena amadodana akho ayobaziqina zabantu ukuze uphephise amadodana akho tethela lento nayo ukutethela kwakho lento nayo uzokhokhela amadodana uzokhokhela amadodana akho azohamba ayobaziqina yini wazibambeza uzibambeze ufuna amadodana akabosha ufuna amadodana akahamba ayobosha ngenxa nje lento iphethe yini lento iphethe unanto yini lento Elisha wathi kuye ngikwenze lento yini ofuna ngikwenze lento tshela mina unantoni endlini ungayi kotshela uNkulunkulu ngoba mina I'm sent by God njengoba ngiphatha
kwenu ngithunywe usomali musala ukuya kuyena nomkhathaza njengoba ngiphakathi kwenu thumela uthi ngizobuza ukuthi nidingani nathi ngikuzama ukukumethe ukuthi yini idinga ekhaya lakho lento idinga ngekuyithole kusenone into iphethe ngesandla lento ukhona uprofeta phezulu kunanto wake wayidedela into yakho kokuphela kwayo wayikhathela wayidedela ngenxa yokuthi ubuzo ukuthi unantoni ukhathazwa into engenasizo uyahlupheka unezimoto nemali nakho konke kodwa kunento ekuhluphayo ongaphumeleli ukuyithola iproblem yakho yini oyiphethe lento iphethe iyona ezokusombulula salento oyidinga unantoni ngibuza umbuzo ngithunywe usomali kanti ngibuza ukuthi yini eninayo ngifuna nenzele lento ngifuna nenzele kuyona kunento eniphethe ngesandla engesiyona yena lento eniphethe ekasomali ithethelele ukuze amultiply uyasomali namhlanje akaphindaphinda into ongenayo uphindaphinda into nayo lento nayo thatha yona ithethelele ukuze aphindaphinde lento kade unayo ngeke unike lento kade unayo ungayilethanga lento idingayo Elisha wathi kuye ngikwenzele ntoni na ngitshela unantoni endlini yini nayo wathi incekazi yakho ayinalutho endlini incekazi kanjani ayinalutho ingani kodwa ngaphandle komfuma wamafutha uthe umfuma wamafutha usho amafutha kanjani wayesethi hamba utsheleke izitsha ngaphandle kuba bonke omakhelwane bakho izitsha ezingenalutho zingabi yidosana wongena uzivalele ngesivalo wena namadodana akho uthele ezitsheni zonke lezo ubeke ezigcwele eceleni wasuka kuye wasivalela yena namadodana akhe ngesivalo wona aletha kuye yena wathela wathi wona aletha kuye yena wathela wona aletha kuye yena wathela wona aletha kuye yena wathela umfuma ale uye yena wathela mata silatapata kwakumfuma abaletha kuyena masebelethile kuyena yena wathela asizwe kuthiwa kwehla umuntu ezulwini kuthiwa wathela kulento ekaditshani ingekho wathelwa kuyona ayikho eyalethwe entsha uma ukhipha le usomanje upheka yona wayenza ukhala inyembezi uthi somandla uthinte my heart uthinte inhliziyo yami kade ngamdlala igebengu zisinikelisa ngamavesi wawukephi somandla uzongitshela nje into yona uthi yini engiyiphethe kanti lento engiyiphethe iyona mpendulo yami ukube nangazi kuseqaleni ngabe lento engiyiphethe ngavele ngayiyeka ngadedela yona ngoba uNkulunkulu lento eyiphethe ugcwalisa yona asifuze uNkulunkulu umuntu enikela ngemoto ahlupheke
mbili kadini zibe mbili uma kade unevesi elilodwa bemathathu akamyekeleli unento ufuna ukwenzelwani yini ofuna ukwenzelwani yini nayo ngokwenzela inceba kaNkulunkulu noma umprofeti yaSomandla ikhona into ethi uSomandla athawu lo muntu ungithinta inhliziyo yami ikhona into owake wayenza wakhala wathi uSomandla uthinte mina wona aletha kuye yena wathela wathi izitsha sezigcwele ziphi izitsha wathi izitsha sezigcwele njengoba lethi incathulo nje uNkulunkulu ngekamnikeza isicathulo esisodwa uzomnikeza incathulo ngoba ubonile uNkulunkulu ukuthi into ebambezela incathulo yilesi sicathulo into ebambezela imali kuyena yile mali into ebambezela imali imoto kuyena yile moto wathi emadodaneni akhe sondeza kimi nesinye letha nesinye kepha yathi kuye kuyena akusekho sinye amafutha anqumayo abangesanda ayezokwandela bani ngoba loyo wayekhipha into yakhe wanikezwa yena wachiphima kwanda wabona ukuthi ngesanika ngoba akekho benenhliziyo yokuletha munye owaletha wavuleka wangathatha anikeza umuntu anqoba banombuzo bathi kwenzeke kanjani ndoda kaNkulunkulu wanje ngathatha into okwakuyogcina ngayise endodeni kaNkulunkulu indoda kaNkulunkulu yanguyisela ngahambisa kungena lutho kwathi makufika endodeni kaNkulunkulu kwamultiply kwakuye sekuningi sokungibona nje ngathola umusa kuJesu abantu bayidabela manje wayeseya ukumtshela lowo muntu kaNkulunkulu wathi yena hamba uthengise ngamafutha ukhokhe isikweletu sakho uzonde wena namadodana akho ngaseleyo ukhokha isikweletu waphuma ikweletu awuyena umuntu ukhokhela ikweletu ngoba uNkulunkulu uyena umuntu okhokhela abantu ikweletu uthatha imali yakho wayishonisa kamashonisa engabe uthatha imali yakho wayisendlini kaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu ayimultiply uthi mawufika eLerins ungayithengi ifurniture ngesikweletu uNkulunkulu amultiply lento encane oyichiphile uthenga ifurniture ngocash uthe noma wakhipha imbijana wathi eningi wayivalela uma ukhipha imbijana uNkulunkulu uzobuyisa imbijana kodwa uma ukhipha konke nako uNkulunkulu uzokhipha konke anako haleluya uzokhipha konke kugcwale mase kugcwele akazokudlulisela kumakhelwane uzokunqumisa ukuze kungafiki emakhelwane ngoba umakhelwane kufanele afunde into oyiyo ukuze nakuyena amafutha akhiphiwe uma engawahlangabeza amafutha azokunquma into engiphethe mfakela ugumede waphetha amafutha kodwa inkinga yami ngeke ngikwazi ukukunikeza ngoba ngizothi ngiyakunikeza kunento iphethe kaNkulunkulu ekuyiyona ezokwandisa amafutha manje mangiwathethela amafutha ngeke kulunge ingayithethelanga into iphethe kungcono nqume ekumela kimi ngingawatetheli ngoba nawe lento iphethe uyinqumisele kuwe wathi ngelinye
minyaka uElisha wadlulela eShunem lapho kwakukhona owesifazane ocebileyo. Lithi iBhayibheli wadlula kowesifazane ocebile futhi. Wamcindezela ukuba adle isinkwa. Lalalazala lithi iBhayibheli wamcindezela ukuthi enze njani? Adle isinkwa. Wakuthi njalo nxa edlula indoda kaNkulunkulu mayithathi kancane. Indoda kaNkulunkulu ikhona into ayiphethe. Lento ayiphethe eyakho ukuthi ngeke idedele uma idedelanga lento ayiphethe. Wakuthi njalo nxa edlula waphamukela khona ukuba adle. Enze njani baba? Waphamukela khona ukuba adle. Edla kuphi? Kulo muzi losifazane. Kulo muzi wabani? Wesifazane. Unjani lo muzi wesifazane? Lo mzala lo Elisha yena ucebe ngokwasezulwini. Yes. Akaphethe mali, akaphethe isinkwa. Kodwa isinkwa asiphethe, siphethwe abazalwane njengoba ephethe isinkwa nje uma eke wadlula Elisha konke iphethe. Elisha konke iphethe. Umudedela isinkwa sakho, hlezi isinkwa sakho usithole kusasa. Kodwa le nto ephethe uElisha ngeke uyithole kusasa. Ngoba iyadlula. Akuyona kusasa namhlanje. Wakuthi njalo nxa edlula waphamukela khona ukuba adle. Wathi endodeni yakhe, bheka manje sengiyazi ukuthi ungumuntu ongcwele kaNkulunkulu. Sengiyazi ukuthi umuntu onjani. Umuntu onjani? Ongcwele kaNkulunkulu. Ya utshela ba Indoda yakho. Uthi lo umuntu ongcwele lo kaNkulunkulu. Lo muntu lo uyamuzi akaze angafuna imali yamuntu. Bedlulela nje. Ehamba noThobo. Ephethe ukudla, ephethe amafutha. Kodwa amafutha uphethe ngeke abanikeze wona bengayidedelanga into abayiphethe. Yini abayiphethe? Baphethe ukudla. Njengoba ephethe ukudla nje sifuna ukumultiply. Ufuna ka-add praise. Njengoba sifuna ukumultiply ukudla kwakho uma ungasinikezi kona uzosala naku-4. Nangesizwe esizayo uzowamba wakhala uthi unesikweletu kanti umuntu ozonazo izikweletu zakho usefikile ukuthi wena uthethula wangamnandi. Wafikile umprofeti njengoba sefikile awunakile usoba senkingeni. Ukhokha ikweletu ongahlangene naso kanti umprofeti uphethe imali yokukhokha ikweletu. Wathi endodeni yakhe, bheka manje sengiyazi ukuthi ungumuntu ongcwele kaNkulunkulu. Nizozwa lo muntu wesifazane babe na problem yini nomyeni wakhe. Manje ke kwangelula ukuthi bayithole lento bengazange bangenise umprofeti kaSomandla endlini yabo ukuze umprofeti kaSomandla ngoba ikhona into ayeyiphethe ebafihlele ngabatsheli. Elokudlula nje ezisikwa sabo. Edlule benomnakile kanti bayeka umuntu ophethe into zabo. Sengiyazi ukuthi ungumuntu ongcwele kaNkulunkulu odlula kithi njalo njalo. Ake sikhume odongeni inkamelo phezulu. Excellent. Baqala bacabanga babengaze bayakhe i-double story. Ayisuka madoda. Kodwa sekundendlela Kodwa ngoba sekukhangile indoda kaNkulunkulu baqala bathi i-double story. Bayathiswa yini i-double story sefike indoda kaNkulunkulu yangena endlini yabo bacabanga i-double story. Intangakaze bayicabanga. Njengoba behlala u-double story nje abakaze bahlale u-double story kodwa ngenxa yomprofethi kaNkulunkulu engena phakathi kwabo wavele wabenza baphakama kade bephansi ngenxa yesinkwa nje. Ngenxa yesinkwa wavele i-double story ngenxa yesinkwa wafika i-double story ngenxa yesinkwa. Ake sikhume odongeni inkamelo phezulu hayi phansi. Simbekele khona umbhede netafula nesihlalo nothi losibani kuya kuthi lapho eza kithi aphaphukele khona. Yabona manje akasaphambukele esinkweni. Hayi yolala manje. Seyolala manje. Akasezile esinkweni. Ngoba isiko uthe befika esinkweni nje badabishe umusa. Extendwa. Ngenxa yesinkwa kwa-extendwa umusa. Bathi ake sibone ukuthi uma sike saphukela kaMlili phezulu
eke wafika lo muntu ngoba umuntu waNkulunkulu wafika ekameni phezulu ikhona nje into webaba engenzeka uma singayiphendela futhi lento esinayo Yes. ngenxa lo muntu ngiyashubana nje ngiyangizwa ngiyashubana Wathi ngelinye ilanga lethi ke iBhayibheli kwathi ngelinye ilanga wafika khona waphambukela ekamelweni walala khona wathi kuGehazi inceku yakhe mbize lo mshunamikazi yebo wema phambi kwakhe wathi kuye ake usho kuye ukuthi bheka usinakekela ngakho konke lokhu ngalokho kumnakekela ungenzelwa ntoni na Ngesimo. uma unakekela ngakho yini ongenzelwa yona kalonga phela ikamela nje kade ngidla isiko sami uNkulunkulu kuneze ikamela eliphezulu sengiyolala khona yini wena ungazange uzithumela ikamela waxhumela mina njengoba ungithumela nje awu yini engabetheleni akasho ukuthi uNkulunkulu angakwenzela uthi ngingakwenzela ntoni yini ongenzelwa yona uyazi yena lokuthi uzokhuluma noyise ngoba mawukhipha into endodeni kaNkulunkulu ikhona into ozokwenzelwa yona bheka usinakekela ngakho konke lokhu kunakekela sengizothandaza ungenzelwa ntoni na uthanda ukukhulunyelwa enkosini noma enduneni yempi na wathi ngihlezi phakathi kwabantu bakithi wayesethi angenzelwa ntoni na uGehazi wathi impela akanandodana nendoda yakhe isindala wayesethi mbize noma indoda yakhe isindala akungikhathazi mina ngoba uthathe into zakho zokugcina wenzela a prophet of God ngenxa yalokhu kunezinto ekade zingenzeki kuwena esesizokwenzeka ngenxa yomprofeti wayesethi mbize wambiza wemnyango wathi ngaleso sikhathi ngonyaka ozayo uyakusingatha indodana mhlawumbe nifuna ngishobane nje mazisona lesisona utakhiwa nesona hayi ngiyashubana manje ungenzelwa ntoni naye yini ufuna ukwenzelwa yona yini ufuna ukwenzelwa yona mawuthatha lento iphethe uyigodla nalento ifunayo igodlekile kumprofeti amen njengoba angithi umprofeti wenza into yenzayo uyagodla nawe uzonjani kanti uthunyiwe thwala nggodla akanzi njani Ayidlulile. akanike manje bethu tuyanika kunabantu abaphethe uyabona umprofeti lo uphethe imoto lo uphethe indlu lo uphethe imali uthunyiwe thwala unikeza abantu imoto zabo neimali zabo nokuphila kwabo ufika abantu bephethe baphethe odokotela baphethe amaphilisi kanti iphilisi elifikile uyababona bona ubaphethe athi ukuphethe athi cela ukuthandazela afika thandazela uthandazela nje kunento kanjani Ayiphethe. njengoba ungento oyiphethe uma sikuthandazela athi ngizokuthandazela egameni lika lephilisi no sokuthandazela egameni lika Jesu kodwa kunento oyiphethe ngempela into oyiphethe ukuze sikunike lento siyiphethe lithi iBhayibheli uthi ke umprofeti ungenzelwa ntoni na uthi
lo kanti ke abanayo ini Indodana. futhi nobaba engazothi semdala kanti udala wakhe uzoshintshwa abe musha ufika soba indoda kaNkulunkulu yafika yamenza lo bamusha wavela indoda ngenxa yesimba sakhe ngenxa yekamelo lakhe ePeter story wayengazakheli yena wayakhela umprofeti kaNkulunkulu njengoba bakhela umprofeti kaNkulunkulu kanti uNkulunkulu ezulwini ulethe indodana uNkulunkulu akawadla amandla omuntu uNkulunkulu akawadla amandla omuntu babusilambo uNkulunkulu akawadla amandla omuntu bapha abantu abathindwa umoya ingcwele kulesi sikhathi athi umoya ingcwele athi ehola nje emsebenzini athi umoya ingcwele imali eholile akuyona yakho gijima hamba esitenga kunendodakazi kaNkulunkulu esitenga khona indodakazi kaNkulunkulu esitenga yonke le mali oyiphethe hamba uyomnika yona athi gijima esitenga eyomnika athi uyabuya esitenga afike khona ijeep eceleni ngakuyithokhela ijeep 5,000 afike khona ijeep $500,000 athi uyabuza yebani lejeep anikezwe amaphepha kuthiwa eyakho wayithengelwa umzalwane othize u5,000 owuthathile ushize bapha abazalwane ubonza ezokhuluma ngona lezinsuku athi bazalwane gijimani hambani niyokondla umzalwane othize endaweni ethize baphi umoya sakho umsethule wenze njani wathi umoya uyakhuluma kwezinye izinto kodwa umoya asimuzwe zakwenziwa abantu umoya akwenziwa befundisi kuphela kodwa bayindliwe ney'ntando ziyonjiwe uphi umoya okhuluma athi abantu abonjiwe wathuleka nje kaNkulunkulu umoya engcwele ekhuluma abantu abafuna ukuzwa bafuna ukuzwa ngendlela yabo abafuna ukuzwa izwi likaNkulunkulu sizothandaza namhlanje sifuna sithandaze ukuthi uNkulunkulu avuse abazali abazolondla leyangane engenabani kuney'ngane la ezingahle emzini yami azisho ukuthi ziphila kabuhlungu emzini yazo umoya ingcwele uyakhuluma abazali abaphenduli kwenze nje kunento abayiphethe uma beyebadekela abayiphethe umoya ingcwele kunento azoyenza kuwe uthulelele umoya ekhuluma unanto yini oyiphethe ukuze umprofeti kaNkulunkulu akunikeze lento uyifuna xabana nokusazi zonke insuku la nifathelana kwenze nje iproblem kunento kaNkulunkulu oyiphethe ongafuni ukuyithethela nje ungayithetheli nje uzoba senkingeni uzonqoma amafuta angiqondi izokhuluma ngobuleke khona ngikule ngitshela nto angikhuluma kunabantu njengoba ngikhuluma nje umoya ingcwele akhuluma kubona athi isikhathi sesiside usuthatha isikhathi eside kakhulu ngabe lento kade wayenza uzozotshela namhlanje kunezinto ongazitholi into ekwazi ongazitholi ingane othonqaha no5,000 nje ingane ibiza 5,000 unkosikazi akabiza 5,000 ubiza imali unkosikazi kodwa nje ngonyaka ozayo uzakusingatha indoda wathi hayi Nkosi wena muntu kaNkulunkulu ungaqamba manga encekazini yakho Jesu yepho wesifazane wakhulela wazala indodana ngaleso sikhathi ngonyaka olandelayo njengokusho kukaEliya kuye yini